Lezi izindaba ze1KZNTV ifundelo samkeliswa nqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekeleke ihamba phambili osukwini lanamhlanje. Kuhlehlile ukufungisa Kwemeya Kwanongoma COSATU.1KZNTVNEWS imashele isimo sokuphila kuleli kanti owentsha yeANC uthi ke liselude ukhalo. Uhlehlisele kulesihlanu lakusasa lomhla zi-7 kwephezulu umhlangano okufungiswa ngokusemthethweni Kwemeya Kwanongoma esanda kuqokwa-ke ngomyalelo wenkantolo umhlangano endabandaba kanye nosomlomo ubabongile Sithole. Lo mhlangano-ke uhlale imizuzu embalwa namuhla maqede kwahlehliswa ngenxa yokuqubuka komsindo suke emkhandlini wamakhansela. Okunye kokulindeleke kumhlangano wakusasa ukwethula kwephini lemeya elisha lalo masipala. Zitholene phezulu phakathi kwamaqembu ezepolitiki Kwanongoma enyakatho nelikaMthaniya. Njengoba kuphoqeleke ukuthi uhlehle umhlangano bekulindeleke ukuthi kufungiswe kuwo ngokusemthethweni, imeya lo masipala umhlangano endabandaba kanye nosomlomo ubabongile Sithole bobabili abasanda kuqokwa ngemuva komyalelo wenkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. Undabandaba ukubeke kwacaca ukuthi nguye oyimeya Kwanongoma kanti ke useqalile nokusebenza. Okubalekile ngumeya ngiqalile nje ofisini obekushoda namhlanje bekuyi-councillors official ejwayelekile but okubalekile kakhulu namhlanje bekuthi ngizogqoka nje ijazi lami nesheni lami engibanjezelwa ngalo ukuthi sekuhlaleleni futhi bese nginikeziwe. Okunye nokunye ke sekwadlula ngoba ngumeya Kwanongoma uspeaker Kwanongoma naphansi Kwanongoma noma yakwaCocta ubezofika bekutshela umeya Kwanongoma umshangane endabandaba uspeaker Kwanongoma ubabongiwe Sithole. Phakathi kokunye okuthe kwahlaluka kwingxoxo kameya undabandaba kanye nabezindaba, umeya udalule ukuthi emhlanganweni wakusasa kuzokwethula ngokusemthethweni iphini lemeya elisha elizobe livela eqenjini le-EFF. Ngifuna ukuqinisekisa ukuthi kusasa sizokhetha uDeputy Mayor ozobe eqhamuka ohlangothini lwe-EFF bese sikwazi ukuqhuba umsebenzi ngoba sidinga lokho ngoba ngiphuma nje namhlanje la nginomhlangano nje obufunisa uhlangano we-Trico but kube besitshela ukuthi uDeputy Mayor uzobe seyingxenye kodwa noma engengxenye namhlanje siyaqhubha ngoba umsebenzi wabantu uyosilindele ngaphandle asilinde bona ukuthi osaculayo ugxumayo ilungelo lakhe ngayigxumela but kodwa ngifuna ukuqinisa nje abantu Kwanongoma umeya uyedwa umeya wakhona Kwanongoma umshangane endabandaba uspeaker Kwanongoma futhi uyedwa udadewethu uLokuzana ukhansela babongile Sithole. Usomlomo walo masipala osanda kuqokwa noyilungu le-ANC ubabongile Sithole uthi ke bebevele bekulindele lokho kwenzekile okuphazamise umhlangano kepha uthi kabanali ixhala ngakho umhlangano uzoqhubeka kusasa ngoLwesihlanu. Njengokhongolose mhlawumbe nembimbi lethu le-NFP ne-AFF izinto ebesiyilindele vele ukuthi akulula vele ukudedela amandla kade waphethe i-transition nje ayibilula so besikwazi ukuthi vele bazokwenza lokho abakwenzayo so asiphakamisile umoya sizolandela nje ama-standing rules omkhandlu njengoba enjalo sizoyenza kusasa i-meeting ibe in committee sihlale kabusha silandela ama-standing rules omkhandlu njengoba esho ukuthi umhlangano uzoba i-continuation kusasa. Kanti ke lo beyimeya Kwanongoma Albert Mncwango uthi usamile kwelokuthi undabandaba uyiphini lakhe nakho konke okwenzeka ngomhla zi-14 kuJuni uthi ke kusamile njengoba kunjalo. Ngifisa ukugcizelela hayi ngoba singahambisani ne-court order kodwa sikhonela la ukubheka ukuthi ama-procedures and processes akulendlu alandelwa ngendlela. You see ke ama-office bearers ala emkhandlwini awakhethwa omnye umuntu wakhethwa la emkhandlwini ekhethwa amakhansela. Ngakho ke i-resolution yomhlangano obumhla ka-14 i-court izongena ngomhla ka-15 amile because akekho wa-challenger enkantolo yawabeka eceleni amile nje la endlini uDeputy Mayor wala endlini umnumzana Ndabandaba. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni Kwanongoma. Umfelandawonye wezinyunyana zezisebenzi COSATU esifundazweni KwaZulu-Natal ubambeke imashi njengoba ke ukhala ngobunzima obubhekene nabasebenzi abasithola sebebhekene nengcindezi okumelana nesimo sokuphila kuleli. Unobhala weCOSATU esifundazweni uEdwin Mkhize uthi ke abaqashi bayaqhubeka nokuphushela emuva izimfanelo zabasebenzi nokwenza ke impilo zabantu zibe nzima. Le mashi ke ibanjele eThekwini. Izinyunyana zabasebenzi zimashele inkinga ebhekene nabasebenzi eThekwini. Unobhala weCOSATU KwaZulu-Natal udalule ukuthi ke kabe neme ngesimo sesakuleli esilokhu siqhelaze njalo kubasebenzi. Abaqashi banqaba ukukhuphulela abasebenzi imali. Abaqashi baqhubeka nokuphushela phansi lokho ekufanele kuze ngakubasebenzi nokuphucula impilo zabasebenzi.
ngaleso sizathu kusho ukuthi indleko zokuphila azihambisani nalokho okuza ngakubasebenzi ngokwamaholo. Sizolwisana nokuvimba futhi ukudayiswa kwemisebenzi laphayana. Njengamanje abasebenzi basechwebeni babhekene nenkinga imisebenzi yabo yadayiswa bazophelelwa imisebenzi. Abanye babo sebeqalile ukubhekana nama-shift abangakwazi ukumelana nawo, anzima kakhulu. ICOSATU namuhla ibibambe imbhikisho kuzo zonke izifundazwe kuleli ngokwesekwa ngezinye izinyunyana zabasebenzi ezilakhezolunye nayo. Phakathi kwezinye izinto ebeyiseqhulwini lemashi, udaba ke lokukhushulwa kwemali ekhokhelwa indleko zikamasipala, inkohlakalo, bathi bafuna ke kubuyekezwe imali yesibonelelo enikwa abangasebenzi asebekhulile kanye nezingane njengoba ke bekholwa ukuthi incane kakhulu, kanti futhi bafuna uhulumeni abe yisibonelo ngokuqeda uhlelo lokuqashwa kwabasebenzi ngohlelo kwelwama-labor brokers. Usekela nobhala jikelele weCOSATU kuleli uthi ke uhulumeni kumele azi ukuthi abasebenzi bakhathele, kanti udaba lokucinywa kagesi okuhleliwe kukhona ke isandla sesithathu mayelana nalo. This crisis, comrades, is not some kind of a natural crisis that we are faced with. It is man-made. That is why, comrades, we do support the measures taken by our government to make sure that we strengthen security in all our power stations. That is why COSATU does support measures that are there to investigate corruption and deliberate sabotage of infrastructure that is meant to stabilize the grid in South Africa. Khona manjalo abenyunyana yabasebenzi bezimo eziphuthumayo nabo ke abebeyingxenyaso lesiteleka bathi ke bakhala kakhulu ke ngomphakathi ophume inqina yokubamba inkunzi uma ke beqhubha umsebenzi wabo. Sesizibona sinokwesaba nathi ukuphuma kakhulukazi ngezikhathi zobumnyama ngoba sidinga abantu noma kube noma nohlelo abazoqhamuka nalo njengamaphoyisa ukuthi azokwazi ukuthi escort if then engabi khona amaphoyisa sifuna kwenziwe izinto ezithize emambulensini, mhlambe kube nama panic button or kube noma nama cameras akufanele install kuma ambulance, lokho kungacishe kwenza ukuthi sibasebenzi sibone nathi siphephile. U-Eskom, ihhovisi likaNdunankulu esifundazweni kanye nomasipala iTheku banikwe izinsuku ezili-15 uba baphendule uhlu lwezikhalazo nababeke sebethembisa ukuphendula zingakapheli. Ezindabeni ze-1KZNTV kubi kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Usekela mengameli wophiko lwentsha le-ANC uPhumzile Mgcina uthi ke mningi umsebenzi osabahlalele wokubhekana ke nezicelelo zabantu abasha okubalwa ukuzinikela kwisidakamizwa nokwentuleka kwamathuba emsebenzi. Umgcina osho lokhu ke kwingxoxo ekhethekile ngohlelo lwezokuxhumana lwesimanje emva kwengqungquthela yabo yokukhetha kobuholo obusha ebibanjelwe eNasrec eGoli ngempelasonto edlule. Phumzile, siyakubingelela ezindabeni zethu, siyanibongela futhi ngokukhetha kweni lapha eNasrec ngempelasonto edlule njengoba ungomunye wabaholi abaqhamuka la eKZN lapha kwisifunda iMajuba. Ziningi ke izikhundla osiko badlula kuzona but njengamanje ususekela mengameli weYouth League. Mhlambe ingabe ukukhethwa kwenu kule yampelasonto kusho ukuthini kumuntu oyimember ye-ANC kakhulukazi kwi-Youth League nomuntu omuntu omusha wala eNingizimu Afrika? Ngiyabonga kakhulu Tebogo. Ngicabanga ukuthi ukukhethwa kwethu kule Congress esiphumela kuyona njengabantu abasha, okokuqala nje umuntu ukubonga wonke ama-delegates okanye zonke izithunywa bezikade zikhona kule Congress ukuzokhetha ubuholi babantu abasha, and also ngeke siyeke noma sishaya ngathi asinakile into ukuthi we elected unopposed. Lokho kusho ukuthi abantu abasha kade bubulambele ubuholi babo obusha. They don't want to waste time. Dikhe kuyovota ukwenza the select labo ubuholi esifunayo siyavumelana ngabo aqale kusetshenzwe. 8 years isikhathi esingasincane leso eside kakhulu. Zingakanani izinto ezibambezelekile nengakwazanga ukuthi kwenzeke la ezithinta bona abantu abasha? Siyakholelwa ukuthi u-African National Congress uyinhlanganelelayo noma efisayo ukuthi ishintshe impilo zabantu, kodwa izwi labantu abasha belidingeka kakhulu. Uzokhumbula ukuthi kuye kwaba ne-Feast Must Fall eyaba yicampaign ekade ikhona kakhulu, and iYouth League was not there by that time. So siyafisa ukuthi siqhubeke lapho abantu abasha bekwazi ukubalekeleleke ngazo zonke indlela esingakwazi ukusilekelele ngazo. Also to influence ama policies ka ANC ukuthi those policies must respond
to challenges abantu abasha abakhona ekuhlaleni. Akhona amahle kakhulu but siyayisifile noma sayisibona ukuthi kwesinye isikhathi wona asivimbayo ukuthi siphumelele. Masizokhuluma ngezomnotho eTebogo uyazi ukuthi abantu abasha abaningi basemabhizinisini but abakwazi ukufinyelela noma ukuparticipate kwi-economy yethu kwi-country. So thina ke njenge-youth sithi-ke let us review those policies sibone ukuthi ama-challenges imaphi sizokwazi ukuthi abantu bakithi noma abantu abasha kakhulukazi bekwazi ukuparticipate ku-the economy yethu. Nizokubuyisa kanjani ukwethenjwa kwenu njengoba kuye kubonakala ngazuthi manje seniyahluleka ukunaka izinto zabantu abasha kunalokho senila kakhulu izikhundla lezi nisuke nifuna ukungena kuzona or eseningene kuzona? Sivumelene silobukhulu okusho ukuthi sizothumana ngokuhlukahlukana kwethu siyebona wonke ama-structures ethu siyohlala nawo phansi eTebogo sizwe ukuthi bona bafuna ukuthi senze because it's very important ukuthi sithole mandate kubona ukuthi no seningenile bukhulu obusha nakhe sikufunayo kulokho khona sicela ukuthi ni-ede nalokho nakhe sikufunayo sibonayo ukuthi kuzosilekelela. Sifuna ukusondela kakhulu kuma-members ethu ngoba sibona bekune-gap kulo 8 years bukade ukhona kulo 8 years bekune-COVID kuziningi izinto ey'velile so iyaba khona igap between abantu abasha ne-organization. So thina njenge-ANC Youth League noma ubuholi be-ANC Youth League obukhethiwe siyafisa ukubuyela ema-branchini siyohlala nawo phansi sikhulumeni nawo kube nama-meetings kube nama-platforms whereby we are taking mandates from. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu Tebogo. Amaqembu aphikisayo esishayamathetho saKwaZulu-Natal adingideke udaba lomasipala umsunduze kanye nowaseThekwini kwinkulumo mpikiswano. Laba-ke basola labo masipala ngokuhaqwa-ke izinkinga ekumele kumsunduze ngaphansi kweso lomlawuli. Bathi-ke oweTheku kumele kwefeke ngaphansi komlawuli. Owe-DA Kwemeya uthi-ke labo masipala abayisebenzisi ngendlela imali yawo futhi-ke babhekene nezingqinamba. Umeya uthi-ke mabasike iphethini kumasipala umngeni njengoba kusukwaze ukukhokhela zonke isikweletu okubalwa-ke esagesi. Amaqembu aphikisayo esishayamathetho sesifundazwe KwaZulu-Natal okuyi-DA ne-EFF athi omasipala ababili umsunduzi noweTheku mabasike iphethini kowasemngeni. Lokhu kwenzeke ngesikhathi kunenkulumo mpikiswano esishayamathetho ebiphakanyiswe iqembu le-DA. We are comparing the fact that the municipality can succeed and that other municipalities fail. So the size does not matter. Itikwini is a total failure, and the ANC admits that. That's why I want to put it under 154 administration or intervention. We could compare against the metros like Cape Town, which is doing a lot better than Itikwini is, if you want to compare metros to each other. But we are comparing the fact that the moment that DA took over, which was also a failing municipality, Umgeni, was turned around in just 20 months and is now a success, while the ANC-run municipalities are a dismal disaster. Sihlazile isimo salawo masipala obabili. Ukuthi kuneyinselelo kwaseThekwini kuneyinselelo yasemsunduzi. Sase sithi thina njengeqembu lekata lezo zinto fanele zilungiswe. Ngoba zingalungiswa bese kucashwa nje sengathi zonke izinto zihamba kahle kulungile. Sabuye sathi ke uma kukhona okwenziwa umasipala wasemngeni okuhle thina njengeqembu lenkatha asinankinga ukuthi sisho ukuthi kubenza kahle. Kanti i-EFF igxekile lokhu okushiwo iqembu le-DA. Kuyacaca ukuthi iqembu le-DA alifuni ukusibona sithule. Liyasihlokoloza lisifaka umnesweni. Sibe sibambe izinyembezi ngezinkophe uma sicabanga isihluku abamhlophe abasenza kubantu abamnyama ngesikhathi sobandlululo. Okuyinto esenzeka namanje ezindaweni ezifana nawo lomngeni esifundekelwa ngawo. Kuyihlazo elikhulu ukuthi leli qembu libungaza ukuphazamiseka kwezidingo zomphakathi njengoba umasipala wasemsunduzi under administration ukungasebenzi kahle nokungasetshenziswa kahle kwezimali akumele neze kukujabulise uma ungumholi. Ephendula ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uBongisithole Mloyi uthi kuningi asebekwenzile kulabo masipala. Akukho lingakalenzayo ngaphandle ukuthi wenza lento eyenziwe Western Cape ukuthi ahamba yoma endaweni la ugcwele khona abelungu ewadini yabelungu akhulume ngalo project encane bese funa sonke ke sithi ke hayi iyasebenza iDA mzuku wangena empophomeni wangena kaHaza wangena emaplazini lapha abantu bakithi behlukunyezwa khona
bakwazi ukuthola amanzi nogesi nendawo zokuhlala siyombona ukuthi ngempela iDA yabaza abantu yabasebenzela kodwa kwamanje asinako nje ukuthi esingamncomela kona siyafisa ukuthi mabencomana abancomanelele kude basiyekelele ukhongolo usazophatha lapha kulesi sifunda ngoba simele lokho lapha ukwenza izidingo zabantu kuba zitholakala njengomnyango ke thina sizosupporta uqinisekisa ukuthi zonke izinto eziyisidingo zolo lokhu ke inmeya enkulu ehloniphekileyo ekhuluma kakhulu isiZulu iziskiphe ngamakhala beyilekelelwa umkhandlu walapha eMsunduzi lo bathi uyabheda kade kusho umlilo lapha ya umeya simbonile nezinqola zakhe ekhona Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Asike sishishelele eyitolo sokuya siqhubeka nazindaba zethu. Asikwamukele mbukeli ke ubukela indaba ze1KZNTV nazi ke sithi zona ihamba phambili. Kuhlehlile ukufungisa kwemeya Kwanongoma.Imashi isimo sokuphila kuleli kanti owentsha yeANC uthi ke liselu udukhalo. Umholi we-EFF uJulius Malema usesigxekile ke senzo sakamumva samaphoyisa aqapha isekela likaMengameli uPaul Mashatile avela kwivideo eqoshiwe eshaya kanzima bebehamba ngemoto eyiphole emgwaqweni ngempela sonto. Umalema ke uthi lamaphoyisa kuzomelamisa emsebenzini aphucuke nesibhamu ukusho lokho ngesikhathi ithule inkulumo namhlanje kwabezindaba eGoli njengoba ke leli qembu kulindeleke ukuba likubheke iminyaka eli10 kulonyaka lasungulwa. Namuhla ke lowo ngumholi we-EFF uJulius Malema wethuleke inkulumo yakhe kwabezindaba lapho ke ekhulume ngezinto eziningi lakuleli sabhekene nazo ezingezinhle njengoba ke leli qembu lakhe le-EFF kulonyaka libungaza ke iminyaka eli10 lasungulwa. Inkulumo kaMalema yandulela kumbungazo omkhulu waleli qembu okulindele ukube umhla zingama-29 kuNtulikazi enkundleni zemidlalo eFabin Stadium eGoli. Umalema ke uthi ke lakuleli lisabhekene ke nezinkinga eziningi kuhlanganisa ukushoda kwamathuba emisebenzi, ukusetshenziswa kwamandla ngokungafanele, incindezelo kanye nenkohlakalo nokunye nokuyizinto kwiqembu le-EFF elahlonze eminyakeni eli10 yedlule. Now 10 years later and the conditions of our people remain the same as they drown in massive unemployment, institutionalized corruption and lack of basic services such as water, housing, healthcare, education and electricity. The delegates of the National Assembly on what is to be done were indeed correct. South Africa's developmental problems in the foreseeable future, owing to its ideological zigzags and the open dominance of neoliberal and right-wing politics. Umalema uthi ke abahambisane nombiko wakamuva lo ke ubambe ehhovisi likamvikeli umphakathi ukholeka gcaleka lapho ke khiphe umbiko ukuthi uMengameli uRamaphosa kawuphulanga kumthetho wezimiso zokuziphatha kwamalungu esigungu esiphezulu. The claim by Gcaleka that there is no conflict of interest in a president engaging in the exchange of millions of foreign currencies without any declaration to the South African Reserve Bank or consideration of the Executive Members Ethics Act is a sign that a lowly puppet is occupying the office of the public protector. The report rather seeks to place the blame of the exchange of undeclared currency, the storage of this currency in sofas and mattresses, and the rogue investigation which resulted in abduction, torture, and bribery on the employees of Ramaphosa, as if his employees will act with the complete ignorance of their principle. Eqhubeka nenkulumo Malema ubesegxa kakhulu kwisenzo sakamumva lapho kubonakala khene video eqoshiwe eveza amaphoyisa esekela kaMengameli uPaul Mashatile eshaya kabuhlungu bebehamba ngemoto eyipholo ku-N1 ngempela sonto. Umalema ke uthi bonke laba abathintekayo kumele bamiswe emsebenzini bephucwe isitifiketi kanye nesibhamu. The EFF condemns the vicious attack on motorists in Johannesburg, Gauteng, by what has now been confirmed to be the VIP protection unit of the Deputy President of South Africa, Paul Mashatile. The abuse of power by these VIP protectors on a public road reveals a deep-seated abuse of power by members of the South African police, which the EFF has always warned against. It is this type of behavior that has been normalized in the South African Parliament, where members of the elite detail of subs think they are above the law and can assault citizens and even public representatives with impunity. We call for the immediate dismissal
of all members of the VIP Protection Unit who committed these violent acts and for their certificates as police officers to be revoked by SAPS Academy. We further call on the Firearms Control Unit of SAPS to revoke their firearms certificate. Kuphelile ke ngomhlathuze water kuyinkampani kahulumeni ebhekelele ukuphaka amanzi ezindaweni ezakhele Ukugcotshwayo, iZululand kanye noMkhanyakude. Lokho bewuhlalo webhodi kule nkampani uThabishange uthi ke nakuba bebhekene nezinkinga kodwa ke bazamile ukuphumelela kuzo. Le nkampani ke isizokwaziwa ngokuthi ke umngeni Thukela Water. Umhlathuze water esinye sesikhungo sikahulumeni esike sabhekana nezinkinga eziningi esithinta ukuphathwa kwemali zokuhlinzeka ngamanzi ezindaweni ezakhele isifunda iZululand, uMkhanyakude kanye neKingcetshwayo enyakatho nesifundazwe. Kuzokhumuleka ukuthi lo wayisikhulu esiphezulu uMthokozi Siduze wakhalelwa amasongo kaSigonyela ngezinsolo zokuphatha budlabha imali. Kamuva nje lo bebambile uDokotela uSimo Lushaba naye ulaxaze lesi sikhundla. Ibhodi lale nkampani lithi nakuba bekunzima kodwa likwazile uqinisekisa ukuthi lesikhungo siyakwazi ukubuyisa isithunzi saso njengoba manje sesihlakaziwe sesokwaziwa ngokuthi umngeni uThukela Water. Yonke indawo mawuphethe kuye khona nezinkinga zakhona, but sikwazile ke ukubhukuda sahlamba sasaphumela sachaphasha ngale bekulukhuni khona empeleni. Kodwa ke I think sikwazile ukuthi siphumelele singabi nengxa ukuthi mhlambe izinto zonakela njengoba manje njengoba sekushintsha kanjena nje still asidingi imali ezophuma kwaHulumeni ithi izosikhava, sizenzela thina imali kusho lokho what is a going concern, siyaqhubeka kanjalo. So abantu besisebenza nabo sile kaningana sakhuluma nabo sathi into enhle ukuthi kube neboard eyodwa kuprovince kunokuba kube namaboard amabili. So I think bayamkeleke bonke especially laba sibanikeza amanzi. Ibhodi lale nkampani nalo eliphumayo liveze ukuthi kuzokhethwa ibhodi elisha njengoba sekuphelile ngomhlathuze water sekuzoba umngeni uThukela Water. Izinhlaka bezivele sisebenzisana nomhlathuze water zizaqhubeka nokuhlinzeka ngamanzi njengoba bezoqhubeka amahhovisi nokuzinza eRichards Bay. Ngoba iboard entsha isi-advertisiwe, so kuzoba neboard entsha ezoba khona. Ngithemba ukuthi mhlambe nalabo abakhona manje laba emngeni bazoba khona nabo, but uzoba neboard entsha manje umngeni uThukela Water Board. Imboni eyikhona nabantu basezoqhubeka bethola amanzi njengoba kunjalo. Bonke labantu sebesebenzisana nabo basazoqhubeka usetshenziswane kahle, except ukuthi ngeke kusaba i-headquarters le kuzoba i-region, but kuzoqhubeka ukusebenza kanjalo. So abantu nezimboni zala, siney'mboni eningabi, sino Mondi, sino RBM, sino Fosco, sino South 32, zonke lezo mboni zoqhubeka sibanikeza amanzi ngaphandle kokujika. Lokhu kulandela isiphakamiso sikaNgqongqoshe wamanzi nokuthuthwa kwendle uSenzo Mchunu sokuba kube nebhodi elilodwa esifundazweni. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Ilunga lePhalamende uSibongile Mdlalo Sezuma ihambisana ke nezihlaka ezahlukene zomnyanga kahulumeni bahambele kumuzwa kaMaphumulo lapha kumama wakhona ephila ngokukhubazeka. Lo mndeni kusuhlala isikhathi eside ngaphansi kwenhlupheko njengoba umama wekhaya engenayo incwadi kamazisi kanti ke nendle abaphila ngaphansi kwayo ayikho kesimene esihle. Lezi inhlaka ke zikahulumeni zihlole isimo salomndeni ukuze bekwazi ukunika usizo oluphuthumayo. Ilunga lePhalamende uSibongile Mdlalo Sezuma lihambisana nenhlaka ezahlukene zomnyango kahulumeni bahambela umuzwa kaMaphumulo lapho umama wakhona ephila ngokukhubazeka. Lo mndeni usuhlala isikhathi eside udla imbuya ngothi njengoba umama waleli khaya engalisitholi isibonelelo sikahulumeni ngenxa yokungabi nawo umazisi. uSibongile Mdlalo Sezuma uthi ukhulumene neminyango kahulumeni ukuze lo mndeni ukwazi ukuthola usizo. Silunywe indlebe ngabathile ukuthi kunomuzi lapha eMahlaba kwaMaphumulo la umama wakhona okhubazekile, intombazane yakhona inomntwana omncane, umntwana kanayo i-birth certificate, umama womntwana baphila ngenkamnkam yomntwana, ugogo akanayo i-birth certificate. So ngokuthi ke mina ngijutshiwe ngokuba
sesifundazweni nokuthi ngiphinde ngijutshwe nokuthi ngibe i-deploy EMC ngibe sengikhuluma nesifundazwe sethu saKwaZulu Natal ongqongqoshe abahola umama noMsadube ongqongqoshe bethu oNomagugu Simelane ongqongqoshe bethu oMbali Fraser ongqongqoshe bethu omama oManzimande Khoza ongqongqoshe bethu omama uPhegi Nkonyeni nabo bonke nje ongqongqoshe besifundazwe omama uMasithole Mloyi ukuthi abazongilekelela la endaweni yakwaMahlaba emaphumulo bangibolekele eminyango ngithe mangikhuluma wasethu baba uKK Inkosi okuyena kwaHuman Settlement umnyango wami ngizowukhipha mama uZuma ngizokhipha uVuyo ngikhipha uKwanele bazolekelela bazowuhlonza lo muzi ukuze umuzi wakhiwe ngokusheshsha kwamaphumulo. Kanti ilunga lalomndeni liveza ukuthi isimo salomndeni asisihle ubuhle emaphumulo uthi nendle abahlala ngaphansi kwayo ayikho sesimene esihle. Imali ngayo incane ngalendlela ukuthi sithenga ukudla mhlawumbe kuphelele phakathi nenyanga ngakapheli bese besipha ke labo abasipha khona nalesimo sezindlu njengoba benibona ukuthi izindlu zodaka ziyadilika unyaka nonyaka sihlale siphesha la ngisho phezulu ufike ipheshula umoya sibeke amatshe ngaleyo ndlela nje akukho mnandi. Uqhube ngokuthi imali abayitholayo bakwazi ukubeka ngayo ukudla etafuleni kuphela. Imali asinayo imali yokugibela siyokwenza izinto zako Home Affairs ngoba le encane sitholayo sicosha ukudla ukuthi sidle kangasithule nje. Khona manjalo ilunga lomphakathi ludlulise ukubonga. Ufisani Majola uthi banethemba lokuthi isimo sakwamaphumulo sizoshintsha. Ngiphakamisa ukubonga kakhulu ngomakhelwane wethu kade sibuka impela nje sinathi singazi ukuthi bazophumelela kanjani ngendlela nje kade sibuka ngayo nathi noma singenalutho kodwa nje ngoba sesibonile abafikayo ke sizwa nje ukujabula nathi esingeke sesiqonde noma kuzophumeleleka kodwa ngoba siyathemba sesinibonile. Inkosi nibusise nibasize nabanye futhi abaxakeke njengabo labo. Ezinabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemahlaba eMsinga. Asiphinde sisishelele ezitolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele umbukeli mawusabukela indaba ze1KZNTV nazi ke besithi zona ihamba phambili. Kuhlehlile ukufungisa Kwemeya Kwanongoma COSATU.1KZNTVNEWS le isimo sokuphila kuleli kanti owentsha yeANC uthi ke liseludu ukhalo. Ake sibheke ke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.79 maqhathaniswa nedola laseMelika liwu-23.88 maqhathaniswa nopondo waseBritain liwu-20.41 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona $1,920.31 i-ounce wolongahluziwe wona u$76.75 umphongolo. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo nisale kahle emakhaya.